Kungenkulu intokozo ukuthi sikhulume nawe ngokukhethekile kule channel. Sibonga nethuba elinqayizivele lokukhuluma nawe. Mina ke igama uPastor Uningi. Ngibonge nje kuwena ke ngokusubscribe ku channel, ngokulike ama video, ngokushare ama video. Uma ukuthi awukasubscribe engathi ungasubscribe, uNkulunkulu besiyakubusisa ekungeneni kwakho nasekuphumeni kwakho. Siphinde sihlabe nekhwelo lokuthi uma kupossible umuntu ephonse izivaneni, umuntu enikele, umuntu aphe ngangakwazi ukupha ngakho, kodwa besicela into engango 10 rand njalo ngenyanga kubantu abangabalandeli be-channel nje uba sithi sinenhlelo zokuthi sikhulise content noma si-add content entsha sha nehlukile nezoba seqophelo liphezulu. Sidinga ke insiza kusebenza ezisezingeni elamukelekile. Uma ukuthi uyafuna ukwazi ukuthi umklamo esikhuluma ngawo umayelana nani noma uyini, ufuna ukuba i-stakeholder, ufuna ukubamba iqhaza eliqavile, inamba yami ikhona igcineni, ungakwazi ukuyithatha ungifonele ngokukhethekile, akunankinga. Asingene sigxile lapha yana ufund this way uthi ke hello, please help me, ngiphupheke ngigibele ibhayisikili, ngishova riding bicycle strong, chazani. Ngiyabonga. Into yokuqala esingayibalo lokuthi uma uphuphu nje ugibele ibhayisikili futhi nje lihamba kahle noma ke ligijima ngendlela efanele, lolu uphawu esiluthatha njengophawu oluhle olubika ukwembathwa amandla esithunywa. Kungaphinde futhi kusho la amandla enhlanhla lokuthi mhlawumbe uzokwazi ukusheshe ufeze inhlelo ozakho njengamanje. Kodwa futhi uma uphupha la ugibele ibhayisikili lihamba noma ligijima ngendlela efanele, okunye singakuveza kungaba uphawu olungabika impumelelo esheshayo ehlobene nengozi ethile. Kodwa futhi ngasho ukuthi ungase uzibeke engozini ukuze uphumelele empilweni. Noma ke uma uphupha ugibela ibhayisikili elingenawo amabhleki, uphawu lo losuke lusho ukuthi usuqala ukwehluleka mhlawumbe ukulawula impilo yakho njengamanje. Kanti uma uphupha ugibele ibhayisikili leli noma kuphupha ungathi ukhuphuka okusaqhuma noma ukhuphuka okusamqanza ngebhayisikili, lolu uphawu olungasho ukuthi mhlawumbe sesikhathini lapho khona kuzodingeka ukuthi usebenze ngokuzikhandla noma wenze umzamo owengeziwe wokufeza inhloso zakho noma ke inhloso yakho njengamanje, noma ukufeza lokho sukuzibekele kona empilweni. Kanti uma uphupha la ugibela ibhayisikili eligijima ngejubane eleqile noma ijubane eliphezulu kakhulu, lolu uphawu osuke libika ukuthatha izinto ngamawala noma ukuba ke namathatha empilweni. Uphumza stiki uthi thokoza mkhulu, Nkosi. Uthi ke ngicela ukubuza ukuphupha omama basekhaya behleli ku round Ronda Valley behleka, ngibasikela ke lapha ikhekhe. Uthi now my aunt osanda ukushona naye ubekhona. Uthi ke bathi ke angisike omunye ukhekhe wesibini, ngingakhalazi ukuthi izinto zami zihambe kahle. Dream of the same dream, but now asilo khekhe but imbhako baked, not baked pot bread engibapha sona. Abomama bahleli ke bonwabile bayazingcokolela, nami ngiyadla. Libuka kuyiphupho elihle kakhulu ngane kwethu ke nani niyabona nje kulapha ukuhle kakhulu. Kodwa nje into yokuqala singayiveza la ukuthi uphupha indlu engurondo, kuyaba uphawu lapho suke lusho noma usuke lukhumbuza nje ngemvelaphi yakho nanesidingo sokuthi mhlawumbe wakhele ke abantu indlu mhlawumbe yabo mangukuthi ayikho ekhaya njengamanje. Kanti futhi ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe makungukuthi kudala wagcina asekhaya kuzomela ukuthi mhlawumbe ukuvakashele nje ekhaya uyokhothwa yithongo ingane yakwethu. Kanti futhi asivezela ukuthi uma uphupha mhlawumbe ubona nje abantu besifazana asebekhulile behlezi behleka, lolu uphawu lungasho ukuthi mhlawumbe usuke ukhonjiswa lapha amathongo akho, nanokuthi ke mhlawumbe asesimeni lapho khona eneme khona njengamanje egculiseke khona ngendlela mhlawumbe izinto esihamba ngakhona, yabona. Kodwa mhlawumbe uphupha la engathi ke usikela mhlawumbe leli uyabasikela ke leli khekhe labantu abangasekho noma labantu abadala, lolu phawu futhi olusuke lubika la ukuthi mhlawumbe kuzomela wenzele lapha mhlawumbe amathongo umsebenzi noma ke wenze nje okusakhanjanyana ngasekhaya, yabona. Kanti futhi uma uphupha la mhlawumbe ubone ngathi usikela ke lekheke laba abantu abadala abasekho noma ungabantu futhi abadala, nakhona mhlawumbe ubanikeza lokho lombhako sewumbhako lokho, nakhona uphawu luhle futhi
lolu lubika la ukubaluleka nokuthi ke kwenze lowo msebenzi futhi yabona noma wenze lo khamba isayilo ikhekhe leli noma usubona amakhekhe ombhako ngaba amabhansi ngaba izinkwa kwesinye isikhathi into ehambisana nesimo senhlanhla nokunana isidingo sokuthi wenzele abantu abadala isimo somsetshenzanyana noma isimo sokhamba oluthile esikhathini esiningi kodwa kukifilwe cable sawubona phasi uma ukuphupha ubona umuntu oshonile owaye umngani eboshiwe evaleleke ngamaphoyisa kwelinye lamakamelo asekhaya engabe lisho ukuthini asikuveze ukuthi la umuntu uma umbona osashona mhlawumbe engathi useje noma uvalelwe amaphoyisa endlini lolu Paul osuke ukwexwayisa mhlawumbe ngokuthi awuphephile njengamanje ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele ngoba umuntu kunomuntu osempilweni yakho okufisela ukubi kodwa futhi uma uphupha la ubona umuntu mhlawumbe osashona eseje evalelwe lapho kuleyo ndlu leyo kwesinye isikhathi kungasho ukuthi umoya wakhe is trapped kuleyo ndlu leyo mhlawumbe noma awukaphumi kuleyo ndlu leyo wasala lapha noma lo mshuda kalandiwe uma kuleyo ndlu leyo ngafuna mhlawumbe nesizotha abantu kwesinye isikhathi ungambona kule ndlu leya okusho ukuthi mhlawumbe wathetshulwa lo muntu lo mhlawumbe uma ubona idlini ongayazi ukuthi iyona yiphi le ndlu leyo ngenzeka mhlawumbe lo muntu wathetshulwa umoya wakhe strapped kule ndawo leyo la thetshulele khona noma nje umoya wakhe kule ndawo la uvaleleke khona yabona mhlawumbe baganga ngayo lo muntu loyo uma esashona siyabonga kakhulu ngani zakwethu uNkulunkulu enibusise